lungisana ukuthutha lobu, lungisana ubulima. Yabona? Ngamanje nizoloni focus ekutheni niphikisane nami nigcine ubulima benu ningasabulungisanga bese ngelinye ilanga mhlawumbe uthola ukuthi mina ngiyakhathala ukulonga nitshela uthola ukuthi kuzovuka omunye umuntu ozokwenza lo msebenzi engwenzayo ukuthi ngilonge nitshela nje nginibonisa ubulima kule nkolo yenu. Uma ngabe ngithi nizilima kahle kahle ngisuke ngingasho nina ngisuke ngisho inkolo lenilandelayo ubulima. Inkolo nje yakashembe iwubulima i-confusion. Ayikho inkolo eyi-confusion, zikhona zonke izinkolo kodwa ayikho inkolo eyi-confusion njengenkolo yakashembe. Mina mangabe nginihlaba nginihlikiza ngisuke ngifuna nibone umsangano noma ngathiwa nginitshela rough kodwa kusalayo ngoba anizwa lamakhanda enu ambozwe yihluthu anizwa ingakho nginitshela rough ngoba ngisuke ngilwa nale hluthu zenu khona into engisho izofinyelela emadlebeni ningizwe. Uyabona? Toqala nje uma ngabe nithi nina nikhonza ushembe bese nithi kunomqalo wendlela ngiyamazi kumqalo wendlela uIsaiah Shembe nithi ke nina nikhonza ushembe nikhonza yena mayefa nikhonza nikhonza umfowabo ubani lo kwakuthiwa yini ilanga mayefa naye nikhonza lo munye olama yena mayefa nize nifika kuyindodana nihamba njoba manje senikulokho khona manje enimbiza ngonyazi lwezulu abanye ke banowabo naye bambiza ngothingo lenkosazane yabona kanjalo. Okay, umbuzo uthi ngesikhathi ushembe kusawu Isaiah lo oqala umqalo wendlela kwakukhonzwa bani? Umqalo wendlela yena wayekhonza bani? Ngifuna njalo nibone umsangano kuleli sonto leni. Mangithi nina nemsangano kahle kahle ngisuke ngisho lenkolo yenu. Imsangano vele lento. Uma ngabe nina nithi manje nikhonza ushembe. Umbuzo uthi ushembe yena wayekhonza bani? Noma yena ukhonza bani? Or uyazikhonza? Angithi naye umuntu. Na uyakholwa. Yena ukholwa ubani yena? Ngoba nina nikholwa uye. Yena ukholwa ubani? Bengakabi khona laba, engakafi umqalo wendlela. Wayekhonza bani? Yakani ukusisanganela nina. Yakani ukusiphuphela. Nithi nina iBhayibheli incwadi yabelungu. Angithi nisho njalo. iBhayibheli incwadi yabelungu, iBhayibheli incwadi yabelungu. Thina sinamasiko. Angithi nisho njalo. Ake ningitshele. Nilithathe phi iSabatha? Anilithathanga eBhayibhelini. Nina futhi niyakholelwa kuincwadi yabelungu. Ngabe ugcinwa kweSabatha kuyisiko yini lesintu noma kuyisiko leBhayibheli? Isangano ndini. Nizibiza ngamaNazaretha, ngamaNazaretha nilithathe phi iNazaretha nini? Nilithathe emasikweni akwaZulu noma nilithathe eBhayibhelini? Hey iBhayibheli incwadi yabelungu, iBhayibheli